Alibongwe igama lenkosi. Awubingelele nje abaseduze kwakho. Bese sihlala phansi bazalwane ebukhoneni benkosi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bazalwane, ngaphambi kokuthi siye ezwini lenkosi, angazi noma kuzobe kuzokwenzeka yini emva kwezwi ukuthi lezi memezelo siyidlulise. Ngiyacela nje ukuthi ngithathe imizuzu emibili ngidlulise ezinye imemezelo ezingakwazanga ukuthi ingene ngesikhathi kuhlelwe imemezelo. Okokuqala nje bazalwane, esifisayo ukuthi sikudlulise ebandleni, ilencwadi eyangena ku WhatsApp group yebandla. I think yayi-addresswe kubafundisi ababe invite abe-invitelwe i-faith conference, yayisingena ngephutha kwi-broadcast group yebandla. Ngiyacabanga ukuthi abanye abazalwane bayibona, bayifunda, because we are receiving ama enquiries from abazalwane ukuthi sekufanele yini siregister according to this letter. So ngiyathanda ukuthi nginiqiniseke bazalwane nonke njengoba nila endlini ukuthi leya ncwadi has got nothing to do with us. Alibonge igama lenkosi. Akukho kuyimfihlo kuyona, incwadi eyayibhaliwe nje yibandla on behalf of ubaba noma i-invite abafundisi ababefisa ukuthi babameme kwi-conference le esiya kuyona, yayisiphoseka nje kule group yethu ngephutha. So abazalwane, out of interest and curiosity, base beqala benza ama-inquiries. Akudingeki thina siregister, singabantwana basekhaya nje, sizobe sikwi-conference. Abantu abaregistayo yilaba ababhalelwe leya ncwadi, abamenyiwe. Alibonge igama lenkosi. So besithi asikuclarifye lokhu ukuze abazalwane bangadideki. NaseVerelem sikumemezelile ukuze kukwazi ukuthi kulungiseke. Amen, haleluya. Uyabona ke, i-technology bazalwane iyahlupha, isinqaba isithupha sami. Esinye isimemezelo ke bazalwane, ukukhuthaza abazalwane, because abazalwane, njengoba kumenyezela ukuthi akubhalise, kubhaliselwe ukubhabhadiswa kulabo abafisa ukuthi bayongena emanzini abaningi. So ngiyacabanga ukuthi abazalwane lwane, ngenxa yokulangazelela, they are beginning to enquire ukuthi when is i-baptism, when is i-baptism. It's understandable bazalwane, yinto elangazelelwa nayimuphi umuntu mayisemukela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi nomsindisi, mayetshela ukuthi the next step ukuthi kufanele angene emanzini amaningi. So siyathanda nje ukuthi sibanike isiqiniseko abazalwane ukuthi abakhululeke, luzokwazisa usuku, abazali bazosinikeza usuku abazolihlelela leyo nkonzo izokwenziwa. Ngiyathanda ukuthi ngigcizelele nje ukuthi normally kuyaye kube nanezifundo eziyaye zenziwe ubaba noma ukufundisa abazalwane abasuke bezoya kuleyo nkonzo ukuze baye kuyona sebenokuqonda okuphelele ukuthi yini abayenzayo. Amen. So nje we are encouraging abazalwane ukuthi balinde nje ngokubekezela, but we can assure them ukuthi izokwenzeka. Sokugcina abazalwane, siyathanda ukuthi sidlulise ukubonga abazalwane on behalf of umntwana lo waseVerelem esamemezela ngolesibili ukuthi sithole imessage ukuthi udlulele uma wakhe and all the other associated complications abebhekene naye uye umntwana. But esifisa ukudlulisa ebandleni ukubonga ngeminikelo abazalwane abayinikelile njengebandla ukulekelela isimo ebesimvelele lo mntwana usindiswe emvuselelweni lezi kade ziseVerelem bazalwane. Alibonge igama lenkosi. But ke ibandla lasukuma lamlekelela umzalwane. Bekunenkinga yokuthi kungaziwa ukuthi amakhaza azokhokheleka kanjani and all those things. We have received the confirmation kuyena, wazi wathumela even documentary proof that that has been paid for yesterday. So inhlelo zomngcwabo sezizoqhubeka. Kunama dynamics ke, simbeke bazalwane emkhulekweni. That is all that I can say. Simkhulekele lo yamntana, igama lakhe uphel Ximba, uyilunga lebandla, ukhoza eVerelem. But nje ukudlulisa ukubonga abazalwane ngalokho abakwenzile. Amen, praise the name of Jesus. Ilezo ke imemezelo. Bengifisa nje ukuthi sidlule kukona bazalwane ngaphambi kokuthi singene enkonzweni. Nginibingelele egameni lika Jesu. Haleluya. Ngiyathanda ukuthi nje bazalwane, before singene enkonzweni, ke singene sisukume bazalwane, sikhuleke. Sizokhulekela izwe lethu, sikhulekela abantu bonke. Kuwumkhuba ojwayelekile la enkonzweni ukuthi sikwenze lokhu ngomyalelo according to the word of God in 1 Timothy chapter 2, mawufunda uverse 1 to 4, uma umpostoli Paul eyala uTimothy, umtshela ukuthi kuqala kukho konke ngiyayala ukuba ukunxusa nokukhuleka nokucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke. Alibongwe igama lenkosi. Bese beyabalwa labantu bonke ukuthi obani, kuqalwe ngamakhosi nababonke abakhulu, ukuze sihlale kahle ngokuthula nangokumesaba uNkulunkulu nangesizotho esipheleleyo. Yilesi sizathu njengebandla ekufanele ukuthi sikhuleke, sikhuleke abantu bonke, sikhulekele namakhosi. Akekho bazalwane ongaboni ukuthi these days our country and our province ibhekene nama challenges, but I always say ukuthi we are in a season of shaking. Mawufunda iBhayibheli ukuthi kuyi season where there is a shaking, whether endaweni ethile or in a nation or in parts of the nation. I always say ukuthi uNkulunkulu khona ivesi la ethi khona when there is this shaking, izinto that do not belong to him are going to fall off, and the things that are going to remain are those things that are his. So singakhathazeki bazalwane ukuthi hayi liyabhubha, akabuyi uChrist. Abantu basho kanjalo ukuthi nje izwe liyabhubha, sekonakele, akabuyi uChrist, but we have an understanding ukuthi we are in a season of shaking. But singayi ukuma sikhuleke njengebandla, sikhulekele izwe lethu. As we stand bazalwane, sizocela ubaba wethu uBabkhanyile to lead us in prayer nje, sikhuleke, sikhulekele izwe lethu bazalwane. Praise the name of Jesus. Over to you Babkhanyile, sicela ukuthi usilide baba kulomkhuleko. Jesus, Jesus, Jesus. Siyabingelela uNkulunkulu ophakemeyo. Thank you Jesus. Siyabingelela moya engcwele kule ndawo. Silapha kulomhlaba uNkulunkulu ongahlulwa lutho. Elethu izwi lakho umhlaba uyisenamelo sezinyawo zakho. Sizomemeza wena uNkulunkulu ongajiki. Sizomemeza wena mafungo ongajiki. Sibonga ukuthi uthembekile uNkulunkulu ophakemeyo. Akekho omunye esingathembela kuye. Siletha uNkulunkulu okuthula wonke amagumbi amane omhlaba kuwe kulesi sikhathi sanamanje. Sithi Nkosi phinda uzibonakalise kulelo nalelo gumbi lomhlaba. Phinda usiveze uNkulunkulu ophakemeyo njengoba waziveza isithandweni somlilo kuShadrach noMeshach noAbednego. Phinda uvele njengendoda yesine. Siyabonga uNkulunkulu okuthula ukuthi umuhle uthembekile. Siyakumemeza uNkulunkulu ongashintshiyo. Siyakumemeza uNkulunkulu wena ohlala unathi ngesikhathi zonke. uNkulunkulu othembekile ushilo ezwini lakho lapho khona khona ababili noma abathathu behlangene igama lakho liyoba phakathi kwawo. Wangcwele siyabonga ukuthi unathi njengamanje uNkulunkulu othembekile. Sikhuleka uNkulunkulu ophakemeyo bonke abasemagunyeni uNkulunkulu okuthola umhlaba wonke. Ngoba Nkosi babekwe nguwe, uwe uNkulunkulu ophakemeyo. Siyakhuleka kuNkulunkulu, sikhuleka izwe lethu lase South Africa. Kunokudunguzela kakhulu umnini-mandla onke kuleli zwe. Phinde ungenelele uNkulunkulu ukuthula kubaphathi bezwe. Sikhulekela wonke ama-province kakhulukazi KwaZulu-Natal. The name of Sikhulekela umnini-mandla Jesus. onke ne-G20 iseza uNkulunkulu ukuthula Igama kuleli zwe likaJesu. lase-Afrika. Kube wena uNkulunkulu oletha ukuthula okupheleleyo. Siyabonga uNkulunkulu ophakemeyo. Siyabonga ngonyama yezulu. Siyabonga uNkulunkulu uhlumela likaJese. Siyabonga mpande kaDavid ukuthi uzoba nathi ngezikhathi zonke kuloku kudunguzela kwezwe lethu. Sikhulekela ukuthula nakuma-commissions akhona uphinde ungenelele uNkulunkulu okuthula. Kube khona isisombululo esizoba aligned uNkulunkulu okuthula with your will. Sikhulekele intando yakho uNkulunkulu ukuthula, not our will. Konke lokhu sikucela ngegama likaJesu Kristo waseNazaretha. Amen and amen. Amen. Ngiyathanda ukuthi nginibingeleleke bazalwane officially, sibonge uprogram director wethu uMamkhanyile. Thank you so much. Simshayele izandla uMamkhanyile, uprogram director wethu bazalwane. Amen. Praise the name of Jesus. Siyathanda ukuthi sibingelele abazalwane bethu abasihola ngendumiso. And all the musicians, bashayele nabo izandla kakhulu abazalwane bethu. Amen, hallelujah. Siphinde sibingelele onke ama workers asebandleni ngokwama departments abo abaseva kuwona. Siyabingelela nonke nje bazalwane egameni lika Jesu. Sibingelele ubuholi bebandla, sibingelele bonke obaba, omama, obhuti nosisi nabantwana abancane. Sinibingelele egameni lika Jesu bazalwane. Makuwukuthi kukhona inceku kaNkulunkulu okungenzeka ukuthi zikhona phakathi kwethu, siyathanda ukuthi sizamukele, siyayibingelela nazo egameni lika Jesu Kristu on behalf of abazali. Amen. Siphinde futhi sibingelele abazali bethu in their absence, ubaba noma. Amen. Simbonga kakhulu uNkulunkulu ngabo, sibonga nangobuholi babo bazalwane nobusikhuthazayo kakhulu endleleni yethu yokukholwa. Alibongwe igama lenkosi. Sibingezele, sibingelele nabazalwane abazivakashele. Siyathanda ukuthi sibemukele on behalf of ubaba noma. Bazalwane, nizizwele nisekhaya, nibe sekhaya. Amen. Sibingelele nabazalwane abahlanganyela nathi through social media broadcast channel yethu. Siyababingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Labazalwane baza esikhonza nabo ku social media, bazalwane bangihlaba umxhwele kakhulu kakhulu. Ngayitshela wena ukuthi nje they are participating for the sake of some of them, they feel part of this congregation. Amen. Omunye uzobuza ukuthi awubaba Khumalo ushiswe yini khona ade ngidiscipline a few weeks ago ku YouTube, kodwa ke engidisciplina ngokuka Kristu. Ngisakukhulekela ke idiscipline yakhe ukuthi uNkulunkulu angisize kuyona. So I want to say bazalwane ukuthi abazalwane that are interactive with us nje, bengithanda ukusho lokho. Abazalwane sebethukile ukuthi hey, ubaba Khumalo usenzeni? Hayi, ubecomplaina ngokuthi kukhulunywa kakhulu isiNgisi la esontweni. Manje wasuka-commenta la ekwakukhuluma khona mina, ngabona ukuthi kusho ukuthi wayeqonde mina. Alibonge igama lenkosi. Hey, ngakhathazeka bazalwane ukuthi hawu, hey madoda, lo mzalwane lo uthi kukhulunywa kakhulu isiNgisi, manje uqondanisa nala ekwakukhuluma khona mina. Ngenzeka yini ukuthi uqonde uqondanise kumina? Ngijwayele ukuyilalela bazalwane, kodwa ngiphoqelekile ukuthi ngilalele. Ngifuna ukubala ilokhu ngani, i-ratio yokukhuluma kwami isiNgisi nesiZulu kulesa sifundo lesi sasidila nazo. Ngabona ukuthi hayi no, umntwana kaNkulunkulu ukhathazekile, but siyanithanda bazalwane kakhulu. Siyathemba uNkulunkulu ukuthi uzosisiza ukuthi sibalansise, because although we are a local church bazalwane, we have to accept ukuthi ke i-information ephuma la endlini goes international. So nisibekezelele. Amen, amen. Nanokuthi ke bazalwane, umuntu wakhathazeka ekhula, sasifundiswa amabhunu umuntu la efunda khona. Manje ey nokuresponda, you had to respond accordingly. So ngaso sonke isikhathi ufunda ukucabanga ngesiZulu babukhanyile, bese uyatolika fast engqondweni ukuze ukwazi ukukhuluma ngesiNgisi. Yabona, uma ukhulele kwi-environment, yabona, ukuyi-reverse i-environment enjengaleyo, it tends to be a challenge, especially kumuntu osengangami ngokweminyaka. Sengenzela ukuthi nani ningibekezelele phela abazalwane. Shayani izandla. Amen. No, siyabamukela abazalwane esikhonza nabo. Once again bazalwane, igama lami nguThamsanqa wakwaKhumalo. Ngimntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Wangenzela umusa kuze kube manje, akakaze angijabhise. Alibongwe igama lenkosi. Ngiwubaba ononkosikazi nabantwana nabazukulu. Kuyaluleka kushona le. Alibonge igama lenkosi. Amen. Amen. Ke ingane ke mayikhula ke nazo zihambela isakazeke nje ishone eindaweni zazo, but ngiyathemba ukuthi abazalwane bobabona ngelinye ilanga bephithiza abazukulu. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Bazalwane, asingene ngokushesha, angizukhuluma, angihlelile bazalwane ukukhuluma isikhathi eside ke, niyalazi udaba. Singene nje ezwini laNkuluNkulu bazalwane, bese siyathandaza. Bese siyahamba. Ngiyafisa ukuthi ngisho bazalwane ukuthi emasontweni ambalwa edlule sike saba nesifundo la besikhuluma khona kabanzi ngokuxolela noma ngokuthethelela. Zimbalwa izinto esayiveza kulesiya sifundo, ikakhulukazi kugcizelela ukuthi lenkonzo yokuthethelelo kufanele siyifunde kuNkulunkulu, ngoba imvelo kaNkulunkulu, ukuthethelela kuyimvelo kaNkulunkulu, nanokuthi ngenxa yothando lwakhe iBhayibheli liyasifundisa ukuthi ukwazi ukusithethela, wakwazi ukusithethelela kwathina seyizoni. We went and looked at some of the scriptures like Romans 5 verse 8, where it says ukuthi uNkulunkulu ngendlela alibonakalisa ngayo uthando analo ngathi, even before siphenduke, wavuma ukuthi uKristu asifele. Amen. So we went through all those things bazalwane, ababekhona bazokhumbula, we went through quite a number of scriptures. We are not going to do that today, but one of the things esakhuluma ngayo ukuthi lento yokungathetheleli ubube benzayo even nasemzimbeni yethu physically. Kunje mawumuntu ongathetheleli, you are destined to get sick in one way or the other. Ungathetheleli kulethi anxiety empilweni, and it leads to i-depression. I-depression, ungagula uphathwe nanoma isiphi isifo once lento ekuthiwa i-depression mike yangena emzimbeni wakhe, and iya-contribute kakhulu into yokungaxoleli kulezo zinto. Alibonge igama lenkosi. We touched on ama scriptures afakazelayo lezo zinto, Psalms 32 verse 3, incwadi yama Proverbs 12:25, 15:13, 17:22. We went through all those scriptures ukuveza ukuthi even neBhayibheli liyayiveza lezi zinto eyikhombisa ukuthi ukungathetheleli, it does lead to physical sickness emzimbeni. Alibongwe igama lenkosi. Sabuka some of the principles of forgiveness bazalwane, going through scriptures. Ngiyakholwa ukuthi abazalwane bazokwazi ukuthi babe ne-access yaleyo nto. So kuthe bazalwane, after having done that, abazali bengicela ukuthi ngiphinde ngibuye ukuzokhonza ibandla namhlanje. It was impressed in my heart bazalwane ukuthi siphinde siyibuke le ndaba. I did not intend ukuthi ngithi go back to it. It's quite a wide subject, but it was impressed in my heart because over and above my belief ukuthi as siyibandla sikulesikhathi samanje and knowing isimo esibhekene naso and also understanding ukuthi yini into ekufanele siyenze as ibandla ngalesikhathi samanje. So i-forgiveness is one of the things that we need to deal with as abazalwane individually and as ibandla. Hallelujah. So you see bazalwane ukuthi i-subject ye-forgiveness ukusukela ekuqaleni kweBhayibheli, eTestamentini elidala, zikhona indawo la sibona khona uNkulunkulu e-demonstrate ukuthi uNkulunkulu othethelelayo. Amen. There was a time abantwana baka-Israel, mufunda uExodus chapter 32, uMose wayesentabeni yaseSinai. Lithi iBhayibheli abantwana baka-Israel, while they were waiting for uMoses, they felt ukuthi ay, usehamba isikhathi eside. They began being impatient and they approached Aaron. Ba-approach u-Aaron, bamtshela ukuthi bacela ukuthi asikhandele nje okusankulunkulwana ozohamba phambi kwabo. Yabona ukuthi labantu laba ikhona lento ephakathi kubona ukuthi engathi nje ngakhona into abazoyidumisa, abazoyikhomba nje ukuthi nayi into esenzela imangaliso. Manje lento ibikhonjwa uMose, manje uMose akasabuye entabeni and they are not sure ukuthi kwenzekeni ngoMose. Mind you, they are at the bottom of intaba yaseSinai. Intaba yaseSinai, mawulifunda leli alizwi ukuthi what the things that were happening as they were sitting at the bottom yentaba yaseSinai, uMoses knowing ukuthi ulapha phezulu, kuthiwa kwakushaya imbani laphana ngoba lithi izwi likaNkulunkulu lalifana nokududuma kwezulu. So every time uMoses is conversing with God, laba balapha ezansi abezwa izwi likaNkulunkulu, bezwa kushaya imbani, kuduma izulu. So they are not sure ukuthi usafe kangakanani uMose njengoba enyukile, and they are worried ukuthi usedelayile and kunento bona balambela ukuyikhonza. Manje batshela uAaron ukuthi abakakhandeli ithole. Alibonge igama lenkosi. Aaron uyalikhanda ithole, ubakhumulisa amacici, uyalikhanda ithole, ulibeka la, bayalidumisa. Akhanda i-altar la uAaron, balidumise, kulethwe iminikelo abantwana bakaLukman. Kanti uyabuka uNkulunkulu balapha entabeni noMose, uyamtshela ukuthi njengoba sihleli la kuyonakala lapha ezansi. Alibonge igama lenkosi. Thi kuyonakala lapha ezansi, abantu sebenza into manje ezongenza ngingabi right as uNkulunkulu wabo. Mayifika uMoses, ufika uMoses, abantu bayadansa, badansela ithole. Alibonge igama lenkosi. Kona konke bazalwane lokho kwakwenzeka, siyakwazi ukuthi yini eyayenzeka lapho, but we see ukuthi uNkulunkulu uyabathethelela as much as abathethelela with some conditions, because sometimes uNkulunkulu will forgive us, kodwa kuba khona ama conditions kwi forgiveness. Ubaba uyayasha athi uNkulunkulu akakwazi ukuhlukana ne-righteousness yakhe ne-justice yakhe. Justice yakhe, among other things, ukuthi isono must be punished. So ngisho ngakuthelela, but he cannot not execute his justice. So noma ekuthethelele, but there are conditions ekuthetheleleni. Alibongwe igama lenkosi. So ziningi indawo, if you read in the book of Judges, incwadi yabahluleli, mawuyifunda incwadi yabahluleli uyathola la abantwana bakwaIsrael babe hlubuka kuNkulunkulu, bakhonza izithombe, kuvuka umuntu ozoba umahluleli noma umholi abaleade and abaguide babuyele kuNkulunkulu, bakhale, abathethelele uNkulunkulu, baqhubeke kube mnandi, baphinde nje. It was just a sinusoidal wave ngesikhathi sama judges, but every time we see uNkulunkulu ebathethelela because he is a forgiving God. We remember abahluleli abafana no-Othniel, no-Ehud, no-Deborah, no-Gideon nabanye, if you read the book of Judges. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. And we also remember uGideon ukuthi uwomunye walaba abalwa nempi enkulu ebabazekayo yamaMidiyani ayekade ethumbe isizwe sakwaIsrael. For 7 years bebathumbile, and uNkulunkulu rose raised uGideon ukuthi ahambe ayohlasela amaMidiyani ukuze kukhululeke abantwana bakaIsrael, eyihlasela impi eyayisabeka ngabantu nje abawu-300. Alibongwe igama lenkosi. Bafune mani intethelelo abantwana bakaIsrael, because we are serving a very forgiving God. Alibongwe igama lenkosi. And masifunde incwadi zabaprofeti in the Old Testament, we also see ukuthi abaprofeti, they were dealing kakhulu nama issues abantwana bakaIsrael. Remember when they went into exile, abaprofeti, they were encouraging them ukuthi uNkulunkulu is going to reconsider i-issue yabo and bring them back elokhungeni to their position. Alibonge igama lenkosi. We read ukuthi kunanezizwe outside of Israel uNkulunkulu ayeyithethelela just to demonstrate amandla obukhulu bakhe nendlela akwazi ukuthethelela ngayo when he sent Jonah to go and minister to iNinive. Lithi iBhayibheli babengazani noNkulunkulu, but when Jonah went there eyominister kubona, baphenduka. Lithi iBhayibheli baphenduka, bazila ukudla, kwazila ngisho isilwane sakhona, and uNkulunkulu wabathethelela even from i-anger that he had against them ngenxa yokuthi babehlukumeza isizwe sakhe asithandayo, abantwana baka-Israyeli. Singabamenshina nama individuals in the Old Testament, bazalwane, abareceive intethelelo kuNkulunkulu, oDavide, oHezekiah. uJona naye wathethelelwe, balekile against intando kaNkuluNkulu, but uNkulunkulu wambuyisa, wakwazi ukuthi ayenze ministry ayikade emthume yona. We know the famous story of uDavid, ukuthi uDavide after i-incident ayenza no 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 nomka Uriah, but uNkulunkulu still pardoned him. But as I had indicated, bazalwane, ukuthi noma uNkulunkulu esithethelela, akhona ama consequences abakhona, and we all know ama consequences kaDavid. Noma uNkulunkulu amthethelela, iBhayibheli lisitshela ukuthi umbiza ngaloyo who's after his heart uDavid, okukhombisayo ukuthi wayemthanda, uyamthethelela. And isihlalo la kuzohlala khona uJesu mayisebuya ezobusa emhlabeni sibizwa ngegama likaDavid. IJerusalema la kuzohlala khona icapital city of the universe emhlabeni omusha ibizwa ngokuthi City of David. Wayemthanda uNkulunkulu uDavide as much as wenza isono, wamthethelela, but there were consequences. And we know, bazalwane, ichaos eyayisekhaya likaDavid, ingane zakhe, i-disorder eyinganeni zakhe. And umprofethi uNathan wamtshela uDavid ukuthi inkemba ngeke izisuke emzini wakho, kodwa uzoqhubeka ube inkosi, wenza umsebenzi kaNkuluNkulu, uNkulunkulu akusebenzise, kodwa inkemba ngeke isuke emzini wakho. His kids were killing each other, raping each other left, right and center. Ngiyaxolisa, bazalwane, ukukhuluma kanje, kodwa nje that's a consequence yesona asenza, noma ngabe kuthiwa yena wayithola intethelelo ivela kuNkulunkulu. Hallelujah. Some of the things that we can learn from this, bazalwane, ukuthi kufanele sibe nokuqonda ukuthi intethelelo kaNkuluNkulu ilandelwa ilandelwa ukuthi lowo oyidingayo intethelelo aphenduke esoneni sakhe, acele kuJehova ukuthethelelwa. It's not automatic, so there is an element of repentance. Hallelujah. Njengoba sengike ngasho ukuthi ke noma uNkulunkulu esithethelela, kodwa kwezinye ezikhathini eziningi uba khona umphumela wesono osuke usenzile. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Nisahamba nami, bazalwane? And we see la ukuthi uDavide, when umprofeti uNathan emtshela ama consequences ayezobhekana nawo as a result of what he did, uDavide wenza wayithoba kuNkulunkulu, wa-accepta, wathi, "Ngonile kuJehova." And umprofeti uyamtshela ukuthi noJehova ususile isono sakho, awuyikufa. Alibonge igama lenkosi, ngoba uNkulunkulu uyakwazi, bazalwane, ukuthi athethelele uma uza kuye ngenhliziyo ehlambulukile, ucela intethelelo ngokweqiniso. Amen. As I had said ukuthi ingane kaDavide zaba amahlongandlebe ngendlela emangalisayo. We know i-issue kaThamara owayithola esehlukunyezwa umfowabo uAmnon, kwangenele uAbsalom owayemfowabo, wabulala uAmnon, embulalela ukuthi uhlukumeza udadewabo. We know of i-issue yomntwana owadeclarewa umprofeti owayekade ezalwa uBathsheba, washo umprofeti ukuthi lo mntwana ngeke aphile. So yayingekho ukuthula emzini kaDavid as much as uNkulunkulu amthethelela, waqhubeka wamsebenzisa ukuhola isizwe sakhe uIsrael, wakhe inkunzimalanga yethempeli. Alibongwe igama lenkosi, noma lingakhiwanga uyena ngezandla, but kukhona la sichazelwa khona ukuthi impela wenza umnikelo omkhulu towards ukwakhiwa kwaleli thempeli. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So these are the things that you witness as uNkulunkulu demonstrates i-forgiveness if you look at the Old Testament. Amen. But now uyawubona uJesu, if uJesu mawufunda encwadini kaMateyu, uJesu mayifundisa abafundi bakhe ukukhuleka, they asked him ukuthi sifundise nathi ukukhuleka. Alibongwe igama lenkosi. So if you read kulesi sifundo sokukhuleka sika Jesu, ufunda uMatthew chapter 6 verse 12, enye yama subjects ayefundwa lapho ukuthi usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. So wabafundisa uJesu abafundi bakhe ukuthi inkonzo yokuthethelela is very, very important. Amen. And when you observe closely, uyabona ukuthi ukusukela ku verse 9 uzufike ku verse 13, ayivale ilesson yomkhuleko uJesu, ashaye uamen. But mawusuqhubeka uqhubekela ku verse 14, the first thing that he addresses uJesu after having finished the teaching yakho with the prayer, the first thing that he addresses the issue of forgiveness. Mawufunda uverse 14. Hallelujah. Azange ayi-address indaba ye-praise and worship mawufunda uverse 9 and 10. Azange ayikhuluma indaba yesinkwa mawufunda uverse 11. Amen. Zathi isuka nje wahlala endabeni yokuthethelela. He says in verse 14, "Ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo sezulwini uyakunithethelela nani. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihla akayunithethelela iziphambeko zenu." Amen. Intshuma, yeah, continuation yentshumayelo yasentabeni la ufundisa abafundi intshumayelo yasentabeni lesuka kuMatthew chapter 5. So lokhu kuyayiveza, abazalwane, ubumqoka beforgiveness, umqoka benkonzo yokuthethelela uma singabazalwane futhi sabafundi bakaJesu, and also to have an understanding and also acknowledge, sibe ne-revelation yokuthi i-forgiveness is foundational. Hallelujah. So we need to remember ke, bazalwane, ukuthi uJesu eBhayibhelini, one of the things ayichazayo mabe question, mayichaza iministry yakhe, uJesu ukhuluma ngokuthi akazili ukuzochitha umthetho nabaprofeti, kodwa uzokugcwalisa. So you see la ukuthi already when he starts teaching about forgiveness, esho ukuthi uma singathetheleli nathi asiyuthethelelo, useyiqalile i-fulfillment of what God has been demonstrating through abaprofeti in the Old Testament and all the other incidents that we've spoken about. Amen. And uyathola la mawufunda kule chapter uzoze ufike ekugcineni, uMatthew chapter 5, uJesu usuke esegcizelela le statement esisisholo ukuthi akazeli ukuzochitha umthetho nabaprofeti, uzokugcwalisa. You see, in the following verses useqala ukulumbanisa ama-incidents e-Old Testament neministry yakhe. Alibonge igama lenkosi. Mayiqala nje, uqala athi, "Nizwile ke kwathiwa, ke mina ngithi," yabo. So he's doing a comparison so that we can understand ukuthi ayikho into ezoshintsha, because the Bible says ukuthi akuyushintsha nasicishana emthethweni until kuze kufikeke konke. So le myth yokuthi anything that is written in the Old Testament, because thina we are a New Testament Church ayisasho lutho. It does not work, bazalwane. This is what Jesus wanted to emphasize. Hallelujah. But asikho lapho namhlanje, we just want to deal briefly ne-issue ngokuthethelela. Amen. So bazalwane, one of the things engiyibonile as I was going through this, i-perspective yokuthethelela, if you look at it in the New Testament, and then mawubuka in the kwi-Old Testament, mawubuka i-New Testament, there is a change in perspective. One thing that I can make as an example ukuthi intethelelo in the Old Testament was established through law. Amen. Umthetho wawu-enforcer intethelelo. Kwakunezinto kwakushiya ukuthi mawenza ukuthi fanele uyoxolisa, wenza ukuthi without umthetho it could not be enforced in the Old Testament. But in the Old Testament we see ukuthi forgiveness can only be through Christ. If we njengabazalwane have faith in Christ. You see, those are two perspectives. In the New Testament, ilokungane, i-forgiveness, i-center of forgiveness, again, akuwona umthetho uKristu. So these are the perspectives engifisayo ukuthi ngelinye ilanga abazalwane sibuke in detail, because they are very important, because ziyasisiza ukuthi singayitholi sibambeka ey'ntweni ezingasekho applicable. Angisho ukuthi zi-wrong, but azikho applicable for now. We need to migrate to izinto ezintsha. Alibongwe igama lenkosi. So nje i-subject nayo uNkulunkulu mayesinikile ithuba, we will have to deal with that nje for i-session noma ka 30 minutes, silekelelane ukuthi sibuke lezo zinto bazalwane. Njengoba ngishilo ke bazalwane ukuthi ngeke ngibe mude, ngiyacela ukuthi ngiye ngasekugcineni. Hallelujah. Ngiyathanda ukuthi ke sibuke leli verse elasho uJesu elengesiphambanweni about forgiveness bazalwane. I'm going to the close manje. It's Luke chapter 23 and verse 34. Fundisile uJesu Matthew chapter 5 lapho sifunda khona teaching about forgiveness and all that. But one thing that I like ngoJesu bazalwane, into engiyithandayo bazalwane ngoJesu, kukhona indawo la esha khona ukuthi zu3 into ayizele, wayizela ukufundisa, ezoshumayela, and then bese yaphilisa. Alibonge igama lenkosi. But another thing uJesu that he was unique about, ezinto ayeyifundisa wayengagcini ngokuyifundisa, wayephinde ayidemonstrate through action. So we see nala in terms of forgiveness ukuthi he started preaching right at the beginning of his ministry. If you funda ku Matthew chapter 5, I think in the book of Luke as well, they talk about it. Intshumayelo yasentabeni, there is a summary of intshumayelo yasentabeni in the book of Luke as well. But it's more detailed encwadini kaMateyu. What I want to say ukuthi he started teaching there. And as you continue ufunda kuma gospel, you see lezi zinto ayifundisa at the beginning starting to demonstrate them. Nayi forgiveness wayidemonstrate ngisho esesiphambanweni. Hallelujah. Ngizocela babungobese uma ungasifundila sifundela nje leli verse nje lodwa qaba. Luke chapter 23 and verse 34. Luke chapter 23 verse 34. Kepha uJesu wathi, Baba, bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana ngezingubo zakhe, benzelana inkatho. Amen. Amen. Awusale usibusise baba. Siyabonga. Baba, izwi lakho liphilile, lingamandla, linguwe uqobo. Sibongile ngalo nasemini. Fundisa ngalo, wondle ngalo imphefumulo wethu. Wenzele udumo lwegama lakho ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen. So bazalwane, le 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 yeah le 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 lesi scripture and what we see uJesu eyi-demonstrator la is very profound because ikhombisa ikhombisa injula yokuthethelela, the depth and the extent of forgiveness. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uthethelele kuze kube sekufeni. Amen. Emazwini awu7 ajwayele ukushunyayelwa ngePhasika. Izwi lokuqala lelasho uJesu elengesiphambanweni. Ulisho nje baqeda ukumbethela useyinhlungwini. Kade eshawa, ehlusula intshebe, wahlohlwa ameva ekhanda. Now he's hoisted onto the cross. Amen. Usekhuluma lamazwi, amazwi lawo engiwathatha njengokuthi awumkhuleko awenza uJesu. Starting to feel emotionally and physically i-experience yokulenga esiphambanweni. Amen. Mawubuka abazalwane, yonke lento yenzeka kanje einsukwini ezimbalwa nje ubelenga nje esiphambanweni. About 5 days ago mawuhlehla yilo Jesu owafingena eJerusalem egibela itholo lembongolo. Gibela ithole lembongolo ehamba nabafundi bakhe. Lithi iBhayibheli ixuku zambona esehla entabeni yemnqumo ezongena egibela imbongolo, zaphuma zandlala ingubo zazo emgaqweni. Welcome bani uJesu egibeleni ithole lembongolo. Ziyamemeza zithi ubusisiwe ozayo egameni lenkosi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. 5 days earlier. Hallelujah. And iBhayibheli continues to tell us, yabona muqala nje engena eJerusalem, muqala ku Luke chapter 19 verse 29. Uhamba uzuyofika ku verse ku Luke chapter 23 verse 33. They estimate, ama historians eBhayibheli, ukuthi it's more or less 5 days. But if ungangena ufunde leyo section yeBhayibheli and see izinto ezazenziwa uJesu ukungena eJerusalem, kanti ungena okugcina. Amen. Uhamba uyoyifunda nje ekhaya from Luke chapter 19 to Luke chapter 23, 5 days. Amen. But angikho lapho njengamanje. What I'm trying to say ukuthi uJesu mayifika ethempelini, lithi iBhayibheli waqala wafundisa ethempelini. Waqala wafundisa uJesu ethempelini. It's one of the things azenza engene eJerusalem. Bayahlokoma abantu. uJesu ke mayifika eJerusalem kwakuphithiza iziquku, kuvalwa imigwaqo. Alibonge igama lenkosi. And iBhayibheli liyasitshela ukuthi ngalesikhathi efika uJesu eJerusalem, abapristi nabaFarisi babezama ukuthola iqhinga lokuthi bambambe bambulale. But lithi iBhayibheli babehluleka ukumbamba ngenxa yokuthi ixuku zazimzungezile and zazimlalela zimuzwa, lisho njalo iBhayibheli. So you could not touch him. They could not touch him. And another thing esiyitholayo kulo 5 days, kuthiwa njalo uJesu wayefika ethempelini ekuseni, afika shumayela shumayela shumayela, fundisa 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 fundisa. Ebusuku he would disappear, ahamba yolala entabeni yemnqumo. Okay. Okay. Ahamba ayolala entabeni yemnqumo uJesu. Amen. One of the things eyenzeka kule period, kwakuzoba nomkhosi wePhasika, and uJesu instituted iHoly Communion, wadla isidlo kuwona lo 5 days. Kwaba nesidlo uJesu nabafundi bakhe kuwona lo 5 days. UJesu wahamba nabafundi bakhe bayothandaza eGetsemane kuwona lo 5 days lo. Amen. And njengoba ngisho, bazalwane, ukuthi uJesu la ekhona suke engayedwa, noma bekhona abafundi eduzane, wayehlale elandelwa ixuku, especially iJerusalema lalibhizi. Kwakuza isikhathi sePhasika. Everybody would descend on Jerusalem makuyisikhathi sePhasika, so kwakubhizi. Amen. So I'm mentioning all these things, bazalwane, because ngifuna ukuthi siphindele kuleliya verse, sesiyobuka ukuthi as from the time uJesu engene eJerusalem, kunalezi ixuku ezimlandelayo. Wherever he is, ukhona, zikhona, ziyamlandela, ziyabusiseka, njengoba iBhayibheli lisho ukuthi zazimlalela ngoba zayimuza ukuthi uthini and ziyamukela into ayishoyo. That is why abaFarisi, they were struggling ukuthi bambambe. Amen, hallelujah. So i-opportunity isivela yokumbopha. This day abezi, akezi ukuzofundisa ethempelini, uyadecide ukuthi hayi, ake sihambeni siyokhuleka. Lithi iBhayibheli balishiya ithempeli khona eJerusalem, nansi iGetsemane. Bahamba baye ensimini yaseGetsemane, is at the bottom of the Mount of Olives if you go around. Amen. Bafika kule ngadi, bayakhuleka, and mabeqeda ukukhuleka, mabephuma, kanti sekuvela i-opportunity yokuthi bambophe. Amen. Uyaboshwa kuwona lo 5 days. Uhamba amacala, uphuma ngapha kuba priest, bahambe bamkhombe kuHerod, bamkhombe kuPilato, abapriest kubhizi, and ulandelwa yixuku, bazalwane. Kuko konke lokulandelwa yixuku, but yini esishintsha manje? Ngoba ekuqaleni efika babendlale ingubo, bemukela, besho ilokhungane, besho indumiso enkulu. Yabo. Manje on the fourth day useboshiwe, manje usegijinyiswa amacala. Bayezwakala emzini kaPilato bathi, "Mbethele, mbethele." Amen. Some of them ade behleli naye ethempelini and they were listening to him teaching. Amen. So bazalwane, ziwu-2 izinto engifisa ukuthi siyibuke quickly bese siyathandaza kuleli verse. 1, ake sicheck ukuthi obani laba babethethelelwa, obani labantu ayibathethelela uJesu, and also check ukuthi babeyicelile yini intethelelo, ngoba ngishilo ekuqaleni ukuthi ikhona icondition yokuthi uyicele intethelelo. But now we see uJesu la wenza into eyisimangalisa kukho eBhayibhelini la sizwa khona ukuthi they even asked for pardon, but uJesu is hanging on the cross, uthi, "Baba, bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo." Obani labantu abathethelelwayo, bazalwane? Hallelujah. So bazalwane, amongst the people that were there kwakukhona amasosha amaRoma. Iwona amasosha amaRoma ayembophile, ehamba nabaFarisi nabapriest. Iwona lamasosha ayemqhuba, behla benyuka, behamba beya kwi-Sanhedrin, bahambe baye ku whoever, baye oHerodi, baye kuPilato, up and down, kuqulwa icala likaJesu. Hamba nalamasosha, uhamba nawo nje, ayamhlambalaza, ayamthuka, akhuluma zonke izinto. Lithi iBhayibheli azamhlubula ngisho ingubo, amkhumula ingubo zakhe. Amen. Obani abanye laba abathethelelwayo? iBhayibheli lisitshela ngokuthi kukhona Even nababedlula ngendlela nje beyibukela nje nabamhlambalaze basho bonke abakuthandayo. Thiwa hawu uyena lo wathi uzobhidliza ithempeli lakhe ngelokungani ngeyinsuku ezintathu. Bathi yisindise uma uyindodana kaNkuluNkulu wehle esiphambanweni. Amen. Those are the people that were there listening to him ethi baba bathethelele ngoba bakwazi abawenzayo. Hallelujah. IBhayibheli liyasitshela ukuthi nabapriest babebhizi bembhinqa bethi wasindisa abanye akayisindisi ngani yena ngoba uyibiza ngenkosi yakwa-Israyeli akehle esiphambanweni ukuze sikholwe uye. Liyasho iBhayibheli ukuthi kukhona nababekhala nabanye ababelandela like his mother and other women ayijwayele ukuhamba nabo belandela iministry kaJesu. And omunye wabafundi bakhe uyena yedwa wayekhona bonke abafundi bakhe kayide ehambe nabo for 3 years in ministry not a single one of them was there elenga esiphambanweni except umfundi elithi iBhayibheli umbiza ngokuthi umfundi ayemthanda uJohane. So uma silalela bazalwane izinto abayishoyo labantu uyabona ukuthi abantu abake bamuza uJesu ministering somewhere abayithuki lento abayibonayo. They've heard uJesu efundisa noma eshumayela. Ngoba nasethempelini liyasho iBhayibheli ukuthi abantu babehleli bemlalele futhi babemuzwa, babengagcini ngokulalela kuphela, babemuzwa ukuthi uthini. So it means they accepted what he was teaching ethempelini. But now we see them here kade bememeza kaPilato bethi mbethele, abanye babo bayakloloda. Kungenzeka futhi bazalwane ukuthi kukhona ababembona abambona ababekhona uJesu ese active kwiministry yabo yakhe ephilisa abantu abagulayo enza neminye imisebenzi yamandla noma bezwe izinto ezayikhulunywa ngaye ezenza emadolobheni amanye ayibahambe ayijwayele ukuhamba kuwona. I'm saying this bazalwane ngoba even in our lives bakhona abantu abazokulandela izinto mayisahamba kahle as long as bezobenefita ngalento oyenzayo, bokushayela izandla, bakukhothamele, bakubize ngehero, bezama ukuyisondeza kuwena. But izinto mayingasahambi kahle baqale bahoshe inyawo. Sometimes kuba yibo kuqala abakujikelayo baze bathi ucabanga ukuthi wawucabanga ukuthi uyini. But the Bible teaches us to forgive them. Amen. Abanye abantu bazokuzwa ukhuluma noma wenza into eyi-challenge izinto abakholelwa kuzona or challenging the status quo. Labo bantu, they are type of abapristi that were challenging uJesu ngaso sonke isikhathi because izinto ababeyikholelwa nento ayishiya uJesu yayiphambene. That's a type of people abazokuzwa uchallenge izinto abakholelwayo kuzona and question imotive yakho about that. These are the same people abatshela uJesu ukuthi ukhipha amadimoni ngoBelzebub because that's all that they knew. Bazi uBelzebub bona idimoni elikhulu. Yebo. So manje mayifika uJesu uyibiza ngendodana kaNkuluNkulu, they are questioning that, and he's commanding demons to get out of people, aphuma amadimoni, and they are shocked because manje is challenging everything that they've known and believed in. Hallelujah. Abantu abanjalo empilweni yakho, they'll go an extent, to an extent ukuthi bakubophela amanqina enyathi. Bafuna ukudestroy ivision yakho noma idestiny yakho. But forgive them. Lisho njalo iBhayibheli. Isixuku esasimemeza emagcekeni akwaPilatu njengoba sengike ngasho, simemeza sithi mbethele, mbethele. Some of them baze bafunga. You see, that is how desperate they are, they were ukuthi uJesu afe. Bafunga. Bafunga ngokuthi igazi lakhe alibe phekwabo nezingane zabo. How desperate were they ukuthi uJesu afe? Ukuthi bangaze bafunge nangama generations abo. Yeah. You get those types of people empilweni. They go to an extent ukuthi bakhiphe imali yabo abayisebenzele kanzima bayothenga izinkabi ukuze bakubulale. Noma bahambe ofuna ukhokhovu oluzokuvele luqede ngawo. But the Bible teaches us to forgive them. Hallelujah. And also, if we look at uPilato himself now, and the way he behaved in this whole scenario, yamacala kaJesu azazabethela. uPilato, to me, he represents a kind of a person who presents themselves as self-righteous. But akanayo backbone. That is one thing that we see kuPilato. Akanayo backbone. Abantu abanjalo, abantu that prefer ukuthi bathokozise abantu kunokuthi bamele iqiniso. Is a people pleaser. We see la ukuthi uPilatu wayebona ukuthi uJesu wayengenalo icala, indoda yomthetho Pilato. He knew exactly ukuthi uJesu wayengenalo icala. And wahluleka ukusebenzisa iauthority yakhe ukuthi amele iqiniso. Instead, iauthority yakhe wayisebenzisa to protect himself and his ego. Bakhona abantu abanjalo abakufica usesimweni la udinga khona usizo bengakwazi ukukusiza. But ngaphambi kokuthi, before babe nesihe kuwe and you expect ukuthi bazokusiza, bafuna ukuyilokungani ukuyiprotecta bona. Okukhombisa ukuthi abantu abebenganendaba nawe, they were just pretending. Alibonge igama lenkosi, but iBhayibheli lithi asibathethelele. Hallelujah. Praise the name of Jesus. The second thing ufanele engicela siyibuke bazalwane, then we will pray. The second part of umkhuleko kaJesu. Umkhuleko kaJesu muqhubeka uthi ngokuba bakwazi abakwenzayo. So bazalwane, I'm sure we all know ukuthi most of the people uJesu ayihlangana nabo during his ministry babengenayo irevelation yedestiny kaJesu. Even some that were close to him, kwakubamangaza ukuthi kanti lo muntu lo into yakhe ijule kanje, bemlandela behamba naye. Amen. Yabo nje lento ngingayifanisa even nanesimo sikaJobe. Yabona uJobe, ukuba uSathane wayazi ukuthi isimo sikaJobe sazigcina kanjani, he wouldn't have bothered uJobe in the first place. Amen. He wouldn't have bothered uJobe, but wayengazi what he was doing, challenging uJobe and the challenger ukukholwa kwakhe ekholwa uNkulunkulu. So the question that we are ask, that we must ask ourselves, bazalwane, ukuthi labantu ababembulala uJesu, did they really not know what they were doing? Babengazi. Ngesikhathi beqongqothela iy'pikili ezandleni zakhe, did they not know ukuthi benzani? uJesu uthi abakwazi abakwenzayo. But literally, do you think they did not know? Ngesikhathi bemfaka umqhele wamendla dlwa kuvuza igazi. Usho ukuthi babengazi. Amasosha la emshaya emhlane emxebule emhlane kuze kuvele imbambo. Ayemshaya nje not knowing what they were doing. Of course they did. Hallelujah. The only thing is they did not know ukuthi i-purpose kwakuyini. Amen. So bazalwane ngiyafisa ukuthi ngisho ukuthi izwi likaNkuluNkulu khona la lithi khona inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo eyokwambulwa kuthina. Hallelujah. So kungenzeka ngesikhathi samanje ukuthi your enemy might seem stronger and powerful than you okwamanje. But one thing ekufanele ibe isiqiniseko futhi ibe yithemba kuwena ukuthi he is not in control of your destiny and make sure that he does not control your destiny. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Because thina sikhonza uNkulunkulu owaziyo idestiny yethu because ideterminwa uyena. Amen. We see this it being demonstrated by uStefan bazalwane. Stefan eshumayela somewhere there is resistance abantu they don't understand ukuthi ukhuluma ngani and they are accusing him of being blasphemous ngokushumayela ivangeli likaJesu esinagogeni to the extent ukuthi kwahamba kothengwa ofakazi ababezoqamba amanga emphakathini mayesethathwa eyomiswa kwikhansela uStefani aquliswe icala ngalokho ababethi wenzile. But the Bible tells us ukuthi uNkulunkulu uStefan in the midst of that situation uthi ngabona ngabona inkazimulo uthi wabona izulu livuleka wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Mayesho leyo nto kuthiwa abantu badinwa kakhulu. Mawufunda uActs chapter 7. Yabona abantu abadinwa baze bahlanya adinwa umuntu azabamba inwele azithi. Adinwe nje angafuni ukuzwa lutho kodwa lento iyangena emadlebeni kodwa akafuni ukuyizwa abamba inwele. That is how irate they were. Indlela ababedinwe ngayo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli badinwa ngalendlela ukuthi babefuna ukumbhozomela bonke kanye kanye behlanya because babengahambisani nalento ayeyenza. And it continues to tell us ukuthi wakhishelwa ngaphandle and they started stoning him bemkhanda ngamatshe. But while bemkhanda ngamatshe uzwakala uStefane ekhuleka ethi inkosi yamukela umoya wami. Waguqa phansi lithi iBhayibheli wamemeza ngezwi elikhulu wathi inkosi ungababaleli lesi sono. Amen. Hallelujah. This was an act of forgiveness bazalwane. Ngicabanga ukuthi ecishe ifane nayo ile yenziwa uJesu elengesiphambanweni ethi baba bathethelele. Because uthethelela umuntu ekubulala ending your life but ucela uNkulunkulu ukuthi amthethelele angasibaleli lesona senzayo kuwe angabe angasibaleli kuyena. Ukusho lokho esasenza hayi ukuthi usaqeda ukusenza esasenza uthi uNkulunkulu akamthethelele esasenza leso sono. So njengabazalwane uma singafunda isifundo bandla likaNkulunkulu bandla likaJesu kule ndaba ukuthi noma sibhekene nobunzima obunjani including ukufa sibe nomoya wokuthethelela. Hayi singawabona amazulu evuleka bazalwane I can assure you wawabona uStefan. Ngiyakholwa ukuthi nathi singawabona amazulu evuleka. Amen. Mawuvumelana nami you will stand sikhuleke. Hallelujah. Ngiyafisa ukuthi ngisho bazalwane in closing ukuthi ukuthethelela kuyona into esiyenza ngenyama noma ngengqondo. We will fail dismally masoyenza ngenyama nangengqondo. Amen. So thina njengabazalwane abasindisiwe uJesu ephila ngaphakathi thina siyamdinga uMoya oyiNgcwele ukuze sikwazi ukuthi siphumelele kwenzeni inkonzo enjengale. Alibongwe igama lenkosi. So in other words, our basis of forgiveness should be our faith in Jesus Christ. Hallelujah. And also engithanda ukuthi ngiku-emphasize bazalwane, lento yokuthethelela ifuna ukuthi siyenze ibe yisiko mpilo lethu. Fanele kube yi-lifestyle ukuthethelela. Uma umzalwane kube yi-lifestyle, kungabi into oyenza nje occasionally or if you feel like. Alibonge igama lenkosi. Lapho siyokwazi ukuthi siphile impilo ezomthokozisa uNkulunkulu, especially kakhulu kulesi sikhathi samanje. Bazalwane, I'm sure ukuthi nizovumelana nami ukuthi njengoba sihlangene la endlini kunabantu abangaphandle, abanye babo ababona abazalwane, but they observe us all the time. They observe us. Abafuna ukuzwa into ephuma la kuthina kuphela. It's fine ukubashumayeza, but bafuna ukubona inkambo yethu. Yeah, bafuna ukubona isithelo. Lithi iBhayibheli, "We shall be known by our fruit." Hayi ngokukhuluma kwethu, shall be known by our fruit. So akube yilowo nalowo nje bazalwane ayikhulekele into yokuthi uNkulunkulu asisize. Nami ngiyayifaka ukuthi inkonzo yokuthethelela ivame ezimpilweni zethu njengabazalwane. Hallelujah. Mhlambe la endlini kungenzeka ukuthi ukhona umuntu, as I am speaking, enhlizweni yakhe kunezinto ayikhumbulayo or kunomuntu amkhumbulayo okunento okufanele ukuthi ayilungise naye. We will pray with you bazalwane, kodwa you must make an effort ukuthi uyilungise leyo nto. Amen. Hallelujah. Kungenzeka sometimes ukuthi uwena obhekene nenkinga yokuthethelela. People come to you bezocela uxolo, usaid, "Hayi, uzongijwayela." Ngoba nakho lokho kuyingozi ukuthi as much as sikhuluma ngokuthi kufanele sithethelelwe, but nokuthethelela kufanele ukuthi sikwenze. It's a two way activity. Mhlawumbe unenkinga yokwamukela nawe intethelelo. If abantu they come bezocela uxolo kuwena, you need to repent. Hallelujah. Mhlambe kukhona something that uNkulunkulu is prompting to you njengamanje, because lento iba i-bondage, lento ye-unforgiveness, and it binds you. Awukwazi ukunyakaza ngokukhuleka uma umzalwane uma usenequbu. Qubu liyagqilazana. Alibonge igama lenkosi. Igqilaza wena onegqubu ukuthi mayiqhamuka lo muntu, sometimes ukuthi uthole ukuthi akwazi. Manje wena unomthwalo ukuthi wafanele wenze i-decision ukuthi so that I continue executing leli igqubu lami, ngizom-avoida kanjani lo muntu. Akanendaba yena, uyayihambela nje, wena usekufanele ucashe, yabo. Ziyakugqilaza zonke lezi zinto. Mayingena ngala, uphuma ngala, yabo, because awukwazi ukumtolerate. Amen. Awufuni ngisho ukumbona, uzufunga ukuthi angifuni ukumbona ngamehlo umuntu, kodwa umzalwane. So lento iyaphenduka ibe yinto eyibondage, isibophe lento ye-unforgiving, ye-unforgiveness. And I believe, bazalwane, ukuthi as we are going to pray, uNkulunkulu is going to break those chains that are binding us into unforgiveness, and we will be delivered. Alibongwe igama leNkosi. Lokho kuzosisiza ukuthi sikwazi ukuthi siqhubeke siphile impilo ezothokozisa uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Alibongwe igama leNkosi. Akekho umuntu ozoza phambili. We will pray la sikhona, but ask God ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa and deliver us from this bondage. Heavenly Father, egameni lika Jesu, silizwe kahle izwi lakho ukhuluma nezimpilo zethu nantambama namhlanje. We come before you, Heavenly Father, sizithoba phambi kwakho, sikunikeza udumo. Wethembekile, Baba wethu, wethembekile. Siyazendlala kuwe, Baba wethu osezulwini. Sinxusa, Baba, ukuthi ukudile nalamafindo asibophile e-unforgiveness empilweni zethu. Baba, we pray egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha that you give us the boldness, Heavenly Father, to deal, Nkulunkulu onamandla, with this evil spirit of unforgiveness so that we may live a life ezothokozisa wena. Heavenly Father, siyakhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha that you are revealing, uNkulunkulu oyingcwele, ngezwi lakho ukuthi, uNkulunkulu onamandla, ezinye zezifo, uNkulunkulu oyingcwele, ezivezwa ukubanjwa umoya wokungathetheleli. Father, we thank you this afternoon ukuthi kube kuhle kuwe ukuthi wambule ubuqiniso bezwi lakho ezimpilweni zethu that we may be delivered from this type of bondage. Siyabonga, Baba, sikunikeza udumo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphuma kule ndawo singabakhululekile impela, sazi, Heavenly Father, ukuthi wena, uNkulunkulu onamandla, ushilo ezwini lakho ukuthi uma sibathethelela abasonayo, nawe, uNkulunkulu oyingcwele, uyasithethelela, kodwa uma singathetheleli, nawe ngeke ukwazi ukusithethelela. Baba, we commit ourselves, uNkulunkulu onamandla, ukuthi, Inkosi yamakhosi, sizohamba entandweni yakho even nakule area of forgiveness. Heavenly Father, we will abide by your word, uNkulunkulu onamandla, so that sizobona, uNkulunkulu oyingcwele, izithelo zikamoya, uNkulunkulu onamandla, manifesting ezimpilweni zethu. Siyabonga, Heavenly Father, egameni lika Jesu. We just want to thank you for your faithfulness, uNkulunkulu onamandla. We thank you for the love, uNkulunkulu oyingcwele, oyidemonstrateayo ngokuthi wambule lokho kuyintando yakhe empilweni zethu singabantwana bakho nanjengebandla. Baba, siyabonga, uNkulunkulu onamandla, ukuthi uyasikhulula, uNkulunkulu oyingcwele, from this scourge, uNkulunkulu oyingcwele, egameni lika Jesu. Lithi izwi lakho, okhululiwe indodana ungokhululekile impela. Siphuma kule ndawo, we are being freed from this bondage of unforgiveness, and we give you praise in the name of Jesus. Siyabonga, Baba. Mana njalo, Nkosi yethu, siphuma siye emakhaya, siphuma, uNkulunkulu onamandla, sigcwalisiwe, uNkulunkulu oyingcwele, izwi lakho. Sikhuleka, uNkulunkulu onamandla, ukuthi umoya wakho oyingcwele kube uyena ozolivuselela, alicacise kangconywana in our hearts, sibe singagcini ngokulizwa silifunde izwi lakho, kodwa sibe abalenzayo, baliphile. Baba, you even command a blessing to those, uNkulunkulu onamandla, abalenzayo, abaliphilayo izwi lakho. Asibe ngabanjalo, Heavenly Father, ukuze lonke udumo luphakamele wena, wazeke ukuthi unguJehova. Father, we come before you and we pray, Heavenly Father, that you may do unto us according to your will and according to for the glory of your precious name. Ukulangazelela kwethu ukuthi kukho konke siyikho nesikwenzayo, udumo luphakamele wena, sihlale njalo sithobekile kuwe, Heavenly Father. Siyabonga ke, Baba wethu, umsebenzi owenzile kubantwana bakho ngezwi lakho. Siphuma kule ndawo singasafani, uNkulunkulu oyingcwele, nendlela ezingene siyiyo, ngoba, uNkulunkulu onamandla, usifundisile, wasimbula ingqondo, uvula amehlo engqondo yethu ngezwi lakho in this place, and we thank you and we bless you in the mighty and wonderful name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Simshayele kakhulu uNkulunkulu izandla. Sibonga umusa wakhe nangomsebenzi awenzayo ngezwi lakhe. Siyabonga, Baba. We give you praise in Jesus' name. Our eyes closed, bazalwane. Kungenzeka ukuthi kukhona phakathi kwethu oloku efikile, uyalalela zonke izinto ezenziwayo nezikhulunywayo kule ndawo, but ikhona lento yokuthi awunabo ubudlelwano noKristu Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. This is an opportunity esiyivulayo ukuthi ngaphambi kokuthi sihlukane sihambe siye emakhaya, you can come and make a pledge of accepting Christ as your Lord and Savior. Umusa wakhe is still available, bazalwane, ukuthi wenze umsebenzi ezimpilweni zethu, sifumane intethelelo. UNkulunkulu enza umsebenzi empilweni zethu. Uma ukhona, ungabusasiphakamisa ngisho isandla ngoba sesiyahamba. Just come, uze phambili mawufuna ukuthi sikhuleke nawe ezunikela impilo yakho kuKristu. Come, ithuba esilivulayo. Mawukhona amongst us, you want to accept Christ as your Lord and Savior, ungeza ngaphambili, sizokhuleka kanye nawe. Alibongwe igama leNkosi. Haleluya. Lithi iBhayibheli, uma ulizwa nokulizwa izwi likaNkulunkulu, ungayenzi likhuni inhliziyo yakho. Praise the name of Jesus. It is an opportunity uNkulunkulu ayivulayo kulo nalo thintwa izwi lakhe, lihlaba inhliziyo yakhe. Lithi iBhayibheli, haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngegama likaJesu. We thank you, Heavenly Father, for your word. Hallelujah.